Sewumuthi futhi. Kubalo manje, kubalo. Siyayibona ukuthi Yo, yazini ngizomphindela nasesikoleni. Awusibonisi ngokumnandi kanjani Kodwa hayi nayo ngisasesisani ngalowo kodwa phela mina Madoda ngizomthola ndobhele. Ala ifoni akatholakali. Yibo mfethu nana kunjani mfethu? Ucingo lami akalibambi. Babahle ukubala ngasikothi. Ngiyabhila ntokazi. Ngicela wena sisi wami. Ngicela wena kancane sisi wami. Uyaphila kodwa sisi wami? Hayi nami ngiyaphila. La ukhuluma noluya sisi wami. Ngabe intokazi ehlanga uba igama. Pamela Basibongo. Awu sisi wami. Umfana osahlala nawe usakutshela indlela omuhle ngayo kodwa. Akekho ngitshela. Lalela sisi wami, ngicela uvele ngihlale udabini. Sisi wami, uyangichaza. And angifuni le ngiyale nale nale. Sisi wami nje ngiyakuthanda. Angifuni ukusho into eningi xa sekuqambana namanga. Hayi mina ngikuthandi ngi-right. Awu sisi wami, Hayi ngiyabonga ngi-right. awumpesini ngirungu ngayo ngishilo. Ah akho lutho ngi-right mina ngikuthandi. Ah, kodwa uhambe kahle mfethu. Alright. Yazi abafethu angazi indaba ngani. Bedani indlela umuntu. Wena asilela mfethu. Abafethu. Muthi wani lo Yo, ngosebenzisayo? alipheli usungakhulumanga. Hayi lo mfethu. Bafethu ngiyangudece. Bona nginjena. Inhloso ukuthi siphuphe ngayo le ngane noma Angizwanga bhuti. inhloso ukuthi siphuphe ngayo nje uhlezi sixoxela ngayo. Yini Ngilexani. ungaveli uye ephepheni? Yaboneni kumele ngikufake isikhathi. Mani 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 sifake isikhathini somuthi. Hayi somuntu. Hayi nami okay mfethu, hayi friend. Bathi mfethu. Yo, ayithi into elungu. Ey, bahlangane kanje laba futhi. Yo, bazongihleka lamajini. Hey mouse. Hey, sengishaye ngedubantwana. Yini ukushaya sikuyena? Lalelani. Yabo manje. Ngikhathele Abafethu niyahleka. Kodwa mina ngifuna usibheje. Mina ngithi ngikhishwa isizulu nje ufika nje. Uzongiqopha phi kusasa singabheje. Hayi. Betsheni, betsheni. Sibhejeni. Osibheje, osibheje. Kusasa apho uzongiqomba. Kusasa sobona. Siyaphika, siyaphika. Okay, sibhejani. Imali. Mali, mali, mali. 5 rand, 5 rand, 5 rand, 5 rand. Ngizobona ngiyambamba aphiwe. Uzu, yabo, 5, 10. Nangaphandle kwa-five mina nawe. Hayi wena ngiyaya, hayi khululeka. Mfethu ngiceleni mfethu wena. Okay, manje yazi ukuthini? Ngise ekhaya vele ngilambile yabo. Ngibambe out. Engimtshela kona mina yabo. Lokujita lona ingalweni mlaleli. Ungafaka ukuthi. Ngifuna nginiprove. Ufuna ukuba njengawe mfethu. Ngifuna nginiprove ukuba. Ukuthi awudli umuthi. Eh. Yazo. Cha cha cha. Shela uPamela. Le orange. Ngizoshela uPamela. Haya. Uzovuma womuthi. Uzomqoba. Yazi mfethu, alwenze nje. Ulenyama ngulube manje. Ya, Ngizodla inyama yengulube bese ngiyamshela. uzovuma sibone. Nzima mfethu emhlabeni. Yazi ukugatsha ingane ujeje uzoyibamba. Mata mina bengazi ukuthi vele yangane ngeke uzoyibamba. Was gone. Cha bengazi. Mfethu. Hayi yabo nje mfethu. Eh, mfethu, bowasigani wena uzogatsha. Ngiyazi, yabona, ngiyazi. Isifebe. Mfethu, nami yabo sigatshwa sowu-two cabanga. Anginantombi nami. Oh, Siyafana. Yes, mfethu. mfethu sini manje mfethu. Hayi. Hayi mata mthathe manje ngeke. Hayi wa. Bana bami ngasekhaya. Cha, angimini. Angene silema mfethu. Angimini, cabanga angimini. Walo bami ngasekhaya. Angimazi angimini. Angikazi mina bhuti ngiyibambe Kanti ingane uba yakhe. unhlalona? Cha bhuti angimini. Uba unhlalona. Una ke. Manje iye ngasekhaya singaxabani. Awuthi Singaxabani mfethu singaxabani. Unginika amanamba mntwana ngizobhela amafika lapho ngisho eThekwini kusuka Ngicobekile manje kuyabhora mina nsipho. Angazi indaba ibhora kanje. Avele sisuke sizolalela amanzi kuyabhora. Ejazi angithi khona ingojama ngeke siqambe amanga. Akhumbuleke kanje mfethu ngempela. Yazi uqinisile mfethu. Ngifuna aqhamuke out. ufike uzolala lapha funa noma ini funa noma yini no you know that. Hayi mfethu wasizwe qhamuka mfethu yazi usibhizi sikhuluma ngawo la. Kanjani la mfethu? Silalela amanzi. Yini vele wacobeka nawe skipha. Bafethu angikho manje yazi. Skipha. Yazi nakala namhlanje. Yazi bese ngicabanga nje futhi ney'nto ey'ningi ukuthi nje ku-aphiwe bafethu. Siyaphupha umuthi manje kunjani-ke manje? Suphashile umuthi wakho. Akukho njalo yazi kwenzakalani. Kwenzakala. Qamuka omunye umfezi lapha futhi wafika ngishaya khona futhi wangishaya. Ushaya isigwegwe lesisakuphi? Mama wena bengangitsheni ngani ukuthi nginesigwegwe lapha. Wena besithi umuthi wakho uzokuvikela. Ufunde njani mfethu la out le? Yazi mina bafethu noma sengiserious ngijele ngikhuluma into ebheke eceleni. Cha akangishayanga but befuna ungishaya, ucishe wangishaya. Olo uzosikhalela isitori ukuthi uyabheka. Nalo yena. Okay, mina ngimile ngokuthi ngizoshela iphamela. Angithi ungaboni nje. Ya, abuyela. Abuyele ya. Sambona yabo umuthi wakho uyaphupha manje. Awumsheleke uphamela. Ngimshele. Ya. Ngimprove wrong. Yazini. Ngoba ngathi vele ngibhorekile nje yabona. Kade sokhuluma. Phela mina bafethu ngangikhona apartheid yazini. Hayi mangakho ke boya ke asiphoqeleke ayinaso. Sambeni ke. Hayi. Yeah. It's coming with a force. You drive me loco, shawty. It's time you take a photo, shawty. Bomthanda lomjidelo ya. Cha nje bengamthanda bengithanda umngane wakhe. Uthanda umngane wakhe kanjani manje? Kahle, awukani umuntu othandwa kanjani? Umngane wakhe pho. Ovele umkhaphisa isitolo. Okay. Oh mana ngumfana. Balo mfethu sikhuluma ngayo lezi zinto lezi. Uhamba nabafana la nibamba la nenze iqhebe la kusebenza. Afuse wena uma uzona ufake kana sekhaya amadoda. Mfethu, hey. Hayibo. Indaba. Bafethu. Uyahlanyisa. Awuve. Vele, sabheja vele so. Akuphi umuthi? Hayibo sokancane. Sakushiya thina. Njani? Yaphela njani? Eh yazi kade sengifisa ukubona umuntu omuhle kanje njengawe. Buka cabanga yazi ukuthi ngidana ngikhanyiso wena ngobuka ngani yazi. Awu ngiyabonga. Hayi ngizomnika ithuba yakhe inkinga. Yabo. Ayikho inkinga. Niki inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona masukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone.